Yo, good morning, good morning, good morning. Sanibona bafowethu, sanibona. It's your boy Jacob the Thing. It's your boy Jacob the Thing. It's another beautiful day. It's another beautiful day again, bafowethu. We are back here it with another banger, bafowethu, episode. With another banger episode. You know how it is. You know what we do. You know how we do it, man. We don't play. We tell it as it is, man. We tell it as it is. So bafethu, namhlanje ngifuna ukukhuluma nje nge-topic, bafethu, ebalulekile kakhulu, engicabanga ukuthi kubalulekile ukuthi sizwe, bafethu, njengoba siphila sindawonye sonke ezweni. So bafethu, ningamindi-ke, namhlanje ngizothanda ukuthi amagama ngizowakhuluma kakhulu ngiwabeke nje ngesiZulu, yabo. Ngoba ngihlezi ngijwayele ukuthi ngijwayele ukuthi mengikhuluma ngifake nesiNgisi lapha nalaphaya, ukuthi manje ngizama ukuthi ngi-avoid ukuthi umabonakude wami lo engikuwona la ngingayitholi usuvaleka ngenxa yezinto engiyikhulumayo, 'cause siyazi ukuthi kunendlela ekufanele ukhulume ngayo noma mhlampe kune-language ethize ekufanele uyisebenzise ukuze ungayitholi usu-demonetize, bafethu. Okay, singasapholisa amaseko, bafethu, asingeneni phakathi. Namhlanje, bafethu, ngifuna nje ukukhuluma ngo noma ngithande ukuveza ukuthi abantu like abamnyama, bafethu, bamaphixephixe kanjani, mfethu, yabo. Leyo nto leyo, I'm not proud to say it, but kufanele ngisho injengoba injalo, yabo. Abantu abamnyama, bafethu, bamaphixiphixe. Ngiyakuphinda futhi, bamaphixiphixe, bafethu, yabo. Ngizonibekela nje, bafethu, ama-example why ngisho leyo nto, ngoba le nto ingiphatha kabuhlungu mina, yabo, mangibuka izwe lethu li-destroy-wa yilabantu laba thina esithembele kubona, uyayibona lapho. Labantu esithi siyabathanda, labantu esibabuka njengama-role models, uyayibona leyo nto, labantu esithi masibabuka sibe nethemba ukuthi hhayi, shuthi kusasa kuzoba ngcono, kodwa uthole ukuthi they are the ones, yabo, abenzani ukuthi ba-influence, yabo, loo nto leyo, izinto ezimbi ezenzakalayo, uyayibona leyo nto leyo, ekubeni bebebazi, not ukuthi abazi, yabo, noma they are not aware. Bayazi, bazi kahle ukuthi kwenzakalani, uyayibona leyo nto, but they continue doing it just for ukuthi ba-secure the bag, bafethu, yabo, bathole nini imali, babe grand bona ngani ngey'mpilo zabanye abantu, uyabo. Angifuni ukuthi le video ibe yinde kakhulu, so nje ngizothanda nje ukwenza i-example, bafethu. Ngizothatha nje umuntu oyedwa lapha esimbonile o-trend-ayo lapha ey'nkundleni zokuxhumana, le podcast ekuthiwa i ya-MacG, bafethu, yabo, le podcast ya-MacG, i-Podcast and Chills, bafethu. La ngiyayazi abathi most about yabazi, ya-trend-a kakhulu. Yeah, it's a beautiful show, by the way, it's a beautiful show. Fanele ngincome, bafethu, uma ngabe kufanele ukuthi ngincome, fanele ngincome. It's a beautiful show. The guys did a beautiful work, bafethu. They are working so hard, bafethu. We can see, yabo, and you can see ukuthi they have gained the success that they were looking for, or they are at the peak of it, yayibona lento leyo. They are doing good, they are doing great for themselves. Everything is beautiful, yabo lona. But nginenkinga ke la yokuthi siba nalabantu laba baqala phansi. Siyazi uMacG wayesebenza eredweni. I don't know ukuthi mhlawumbe wa resign eredweni or what happened, but he ended up leaving i-radio, yabo. He created his own YouTube channel. He grinded, he grinded, he grind, he was grinding, grinding all the years. He was grinding, yabo lo. Everything was good, perfect. That is good. If you're trying to go secure a bag, find your own way, that's the way to do it, we know, yabo. But the problem ke, bafethu, la these guys, they know ukuthi thina as abantu abamnyama sikwi-struggle, bafethu, yabo. We are on the struggle, sikwi-struggle, yabo. There's an agenda ekufanele siyiphushe ekuthenini sokwazi ukuthi we can free abantu abamnyama, uyayibona lento leyo. Khona i-agenda ekufanele siyiphushe, uyayibona lento leyo, as abantu abamnyama, yabo. You can pretend to be not umuntu omnyama, but at the end of the day you are umuntu omnyama, and once Washintsha wena indlela osuwenza ngayo manje, uyabona lento leyo. Leyo nto leyo iyaqala manje, thina kufanele sikubuke ngelinye ihlo ukuthi hawu, wena kahle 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 wena uphusha yiphi i-agenda kahle kahle kahle, uyabo? Ngoba okay, these guys, mina ngiye ngibuke ngale ndlela ukuthi since sabantu abamnyama siphusha i-agenda, yabo, kunzima ukuthi ube ne-influence over abantu, and labantu abasicindezelayo baye-understanda i-power of influence, yabo leyo nto, ukuthi once you have an influence, yabo, ayikho into engeke uze uyenze emhlabeni, yabo leyo nto leyo. You got the power yokuthi ushintshe yonke into okade ucabanga ukuthi iyabheda wena, noma okade uyibona ukuthi iyabheda, uyabo. You got that power, uyabo lona. Excuse, nginenkinga-ke yokuthi manje abantu abamnyama once bethola ini, i-success, or bethola, begaina le power yokuthi they can influence people, yabo, baba redirect, baba channel to the right direction, uyayibona leyo nto leyo. Bona, what do they choose to do? They choose ukuthi benze njani? Ba-influence abantu ngezinto ey'bhedayo, ngezinto ey'ngathi shu, bakhohlwe i-agenda yabantu abamnyama, bahambe bayophusha i-agenda yabanye abantu, yabo. Of which njengoba ngenze example ngo-Mac G, uMac G bafethu, singamthanda sithini, ishow yakhe njengoba kade ngishilo i-right, i-right yonke into i-grand, but i-agenda abayiphushayo bafethu iyaba-destroy abantu, uyabo. I can tell ukuthi those guys nje, they have sold their soul. Ngakusho lokho nje kugcwala umlomo ukuthi they have sold their soul ukuthi bathole imali, uyayibona leyo nto leyo. Cause buka la, labantu aba-influence abantu abamnyama ukuthi benze into ey'bhedayo, basebenzisa izinto ey'thize, uyabona leyo nto leyo, ukuze bezokwazi ukuthi be-influence noma be-channel abantu abamnyama ekuthenini ba-end up bengayilutho, uyabo. Ngizokubala nje, basebenzisa utshwala, basebenzisa ama-drugs, uyabona leyo nto leyo, basebenzisa ilokhunyana i-influence njengoba kade ngisho, uyabona leyo nto leyo. Bazosebenzisa i-media, uyabona leyo nto leyo, yokuconvince abantu ukuthi they can never be, uyayibona leyo nto leyo, they are not be and they can never be, yabo, and kufuneke behlezi behlupheka belapha phansi, uyabo. And ngizocala, ngizocela ukwenza i-example ngotshwala. Uyabona la ka YouTube, mangase kuthiwa ngishaya nje mhlawumbe i-podcast ngesiNgisi, ngikhuluma nje ngotshwala nama-drugs, uyabo lona, leyo podcast leyo angeke ngize ngikwazi ukuthi ngiyimonetize, yabo, ngoba bazothini? I-against imithetho yabantu aba-advertisayo, uyayibona leyo nto leyo. But I'm speaking the truth, uyayibona leyo nto, kodwa kuzothiwani? I-against, yabo leyo nto leyo. Bese kuthi labantu laba o-Mac G, they are able ukuthi bashaye ishow, babeke utshwala laphana, kuphuzwe kwishow, uyayizwa leyo nto, kuphuzwe kwishow live kanje ubuka, yabo leyo nto leyo. But i-podcast yabo mawucheck, 2 million views, 3 million views, yabo leyo nto leyo, bani bani views, yabo. Mina mawucheck wami ama-video la ngikhuluma khona iqiniso, la ngikhuluma khona nje iqiniso, yabo, uthola ukuthi i-video yami mhlambe ina mhlambe 100 views, 200 views, 300 views, angaze ngiyibone no 500 views kuya kwi-1000, uyayizwa leyo nto. Mucabanga wena leyo nto leyo, is it coincidental or into eyenzeka ngamabomu? Cause mina nje mangibuka leyo nto nje, into eyenzeka ngamabomu leyo, uyabo, ngoba kuyaziwa ukuthi okay, lo uphusha i-agenda yethu, uyayibona leyo nto leyo. So unikeza abantu lento esifuna ukuthi abantu bayithole. Lo ngala uphusha i-agenda yokuthi ufuna labantu ba-realize ukuthi oh, lento i-wrong, so asenze njani? Asingawapromote ama-video akhe lo, uyayizwa leyo nto, asingawapromote ama-video akhe lo, asipromote ama-video alo ngoba lo uphusha i-agenda yethu, uyayizwa lento engiyishoyo. So ngithi mina lento abafethu abayiyeke, uyabona lento leyo. Abayiyeke lento because abantu bakubo laba, yabo. Akuyena yedwa, angisho ukuthi uyena yedwa, but I wanted to make i-example ngaye cause uyena umuntu ogqamile owenza yonke into. Uyayibona yona? Yabo nje lento ungayibuza ngisho abantu aba-drive-a ama-truck. If you know anybody nje or anyone o-drive-a i-truck, umbuze ukuthi mangase kuthiwa uthatha le truck le uyoyifaka elokishini, code 14 lo, uyofaka elokishini, uyohamba ngawo nje mhlawumbe sewuyanqamula nje elokishini. Ngeke ulinqamule lonke ilokishi uze uphume ngale lelo ungavinjwanga amaphoyisa, angeke. Bezokubuza ukuthi hayibo le truck ifunani la, wara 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 wara, ngobani? O-code 14 they are not certified ukuthi bangahamba emgaqweni yasemalokishini, abavumelekile ukuthi bahambe emgaqweni yasemalokishini, yabo, ngenxa yani yesisindo sabo. Imigaqo yasemalokishini yakhiwe i-weak, yabo. Bona leza imoto kufuneke zihambe ey'ndaweni ey'njengo-freeway, uyabo leyo nto leyo, nasey'ndaweni ey'njengase esithawa kanje, ngoba kuyaziwa ukuthi yonke into yakhona i-certified, i-right, uyayibona leyo nto. Nanokuthi basuke bebalekela ukuthi mhlampe zingantshontshwa iy'mpahla, ngoba kuyaziwa usho ukuthi bona abantu abamnyama bazi ukuthi abantu abamnyama amasela, iy'gebengu, yabo, ngoba si-classify-we ngaleyo ndlela nje ukuthi yabona uma wabona umuntu omnyama usubona isela, yabo leyo nto leyo, yabo, regardless ukuthi khona into oyenzile noma khona into ongayenzanga, wabona nje umuntu omnyama wena sekukhona icala lapha, yabo. So abavumelekile ama-truck ukuthi ahambe elokishini ngoba kuyaziwa ukuthi okay mhlawumbe ngenzeka ibanjwe inkunzi, yabo. Naloku komgaqo-ke okuyikona oku-key nje yokuthi akufanele ama-truck ahambe khona, uyayibona le nto leyo. But u-code 14 odayisa utshwala.